Thokozani ke bogogo, thokozani bomkhulu. Siyakhuleka ke emagumbini amanomhlaba enhla nasenzansi eningizimu nemaphakathi. Lo phambi kwenu kumkhulu Gwabini. Ikhehle lamakhehla, ikhehle linye, ikhehle laseNatal encane ngeminyaka edala ngemisebenzi. Yenamukela ke ingane zethonga emagumbini amanomhlaba leni sibukela khona. Size ne-episode entsha abantwana bethonga kuyi-comment section. Mhlawumbe nizoninothisa ukuthi kukhona ama-comments asuggest ukuthi umkhulu akake agxile kule topic yenhlanzeko, especially thina ama-self-initiate, ikakhulukazi ingane zasemanzini, ukuthi sisho ukuthini masithi umuntu kubalulekile umntwana wethonga ukuthi ahlale ehlambulukile, ehlanzekile. Sichaza sifike kuphi inhlanzeko ngokwasethongeni, ngokwakamoya, thina as ama-self-initiate. So le video, this episode is specifically dedicated to answering lawo ma-questions anjalo, lawo ma-concerns anjalo kade niwa-raiser kwi-comment section. So ngicela ususe konke okungakuphazamisa phambi kwakho, ube ready for this exciting episode engizoyideliver njengamanje. Ngibonge kuma-subscribers amasha, welcome home. La siyakhulisana, siyalulana ngokwakamoya as ama-self-initiates. So ngaphandle kokuchitha isikhathi-ke bantwana bethonga, ake singeneni phakathi-ke manje kwi-topic yethu la. Lento yenhlambuluko, yokuhlambuluka, yokuhlanzeka ijule kakhulu ebantwaneni bakamoya, ikakhulukazi ingane zasemanzini. Mhlawumbe nje ake siqale siyichazela ukuthi kusho ukuthini mkhulu Gwabini makuthiwa hlala uhlambulukile as umuntu wasemanzini. Ukuhlambuluka akugcini ngokugezeka umzimba ukuthi uhlala umuhle ugezile. Yebo kubalekile naloko, because it forms part of inhlanzeko emntwaneni wasemanzini. Ibalulekile inhlanzeko, kubalekile ukuhlambuluka, kodwa it goes beyond just ilokhunjana ukugeza, ukuhlamba umzimba wakho, ithempeli lakho as umntwana wakamoya. Uhamba kuhambe kuze kufake kuyiwe ngaphakathi, kujuleli kwenhliziyo yakho ke manje. Sesiyobheka ukuthi ihlambuluke kangakanani inhliziyo yakho. Ingakho kukhona abalaphi othola ukuthi mawufike kubona izinto azinyakaza akwenze lutho kanti bekwenza insebenzo ethize. Uthola ukuthi lowo mlaphi kuleso sigaba akade kufanele akusize ngaso ubengayena umuntu ohlambulukile. Amathonga kokwena wavumanga ukuthi athintwe uyena ngobani unokungahlambuluki okuphelele. Ngiyayibona ukubaluleka kwenhlambuluko ukuthi kuhamba kufike kuphi. Kuhamba kufike ekuthenini khona abantu abazokusebenza kodwa imiphumela ingabi bikho, kanti inkinga kuwena. Uye wena emntwini ongahlambulukile, ongahlambulukile ngokwasethongeni nokwasedlozini. So mangabe umntwana wasemanzini, ukuhlambuluka kuqala la. Konke lokudla okuclassifywa as i-seafood awukudli. Why na ungakudli? Because wena you are also a family member lapha kuma-marine spirits, kwi-marine kingdom. You belong to the marine kingdom. So konke lokho kuhlala okuzilwanyana, o-fish, crayfish, zonke inhlobo zo-fish, konke okufoma i-seafood, kuwumndeni kuwena lokho. So uzofika kanjani uthatha amandla emanzini ebese ntambama uyabajikela futhi labantu akade bekuphi inhlanzeko namandla emanzini, ebese udla bona abafowenu nodadewenu? Akwenzeki kanjalo. Uyakuhlonipha izinto zasekhaya lakhe emanzini, awubajikeli abafowenu nodadewenu uphinde futhi ubadle. Sengisho ukuthi awutholakali phela udla ofish, udla konke lokudla okuclassifywa okufola under i-seafood. Yonke nje leyo menu awu-entertain wena as umntwana wasemanzini. Iqala laphi inhlambuluko? Ukuba honest ngezinto ozenza ungekho ebusweni babantu, ozenza ukuyikhona lakho. Inhlambuluko leyo bantwana bethonga ayigcini lapho. Ihamba inhlambuluko ize kwimicabango, imidlinzo,
ifiso oba nazo ngabanye abantu, inhliziyo yakhe. Sesibheka umqondo wakhe nenhliziyo yakhe ukuthi ubuswa yini inhliziyo yakhe, ibuswa yini ingqondo yakhe kakhulu. Ake ngenze nje umzekeliso, kunabelaphi bahlale bakwazi ukucabanga izinto ezi-evil ngabanye abantu, bakwazi ukubophela abanye abantu amanqine enyathi. Lokho kuyasingcolisa isithunywa samelaphi, lokho kuyasingcolisa isithunywa sakho kwawena umntwana wakamoya, ukwi-spiritual awakening process or journey. So kubalulekile mntwana wethonga ukuthi ungabi umuntu ohlale nemidlinzo ngabanye abantu, ungabi umuntu ohlale for instance eqagela izinto engezona ngabanye abantu, e-accuse abantu ngezinto engezona. Iba umuntu okujwayele nokuxolela. It forms parts of inhlambuluko. Uma kukhulunywa ngokuthi umuntu okamoya kufanele ahlale ehlambulukile, yebo kuhamba kuze kufike lapho abantwana bethonga ukuthi lo muntu uma ngabe ediniwe, ukudinwa kwakhe kumenza akhuluma afase izibopho ey'ngakanani, afise ubusatha lobungakanani ebufisela laba abamenze okubi. Ijulile abantwana bethonga lento, ijule kakhulu. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi mina njengoba sifome le YouTube channel, inhloso nqangi yethu ngifisa kube isikole lesi la okwazi khona ukuthi uma ngabe usudideka ube nevideo okwazi ukuya kuyona for reference purposes, uzikhumbuze konje umkhulu wayitheni la. Namhlanje le video topic esikuyona sikhuluma ngenhlambuluko nje yomntwana wakamoya nabelaphi bakamoya, ukuthi ibaluleke ngani inhlambuluko futhi ihamba ifike kuphi. Yebo, sekuyavela-ke kulesi sigaba esikusona ukuthi masikhuluma ngenhlambuluko sikhulume kuphela ngokugeza, uvuke ekuseni ugeze, ufake iwashi, ugeze ngeziwashi ey'thize uhlale umuhle. Kodwa inhlambuluko bogogo namakhehla ihamba izifike ngaphakathi enhliziyweni yakho. Sesibheka manje inhliziyo yakho ukuthi isikhathi esiningi ibuswa yini, ibuswa izinto ezi-progressive, ibuswa izinto ezi-holy yini, noma ibuswa ubusathane nomona nokufasela abantu izibopho. Uma ngabe umuntu onjalo siyaphazamiseka isithunywa sakho, kuyaphazamiseka okungcwele, lokho okudingayo ukuthi ukwazi ukusiza abanye abantu, lokho okudingayo okungcwele ukuthi wena-ke qobo lakho as a self-initiate who is being lokhunjana who is undergoing i-spiritual awakening journey. So ibalulekile-ke leyo nto. Umuzwa omunye ethi uvaleleke amaphupho, akasaphuphi kahle, zonke lezo zinto kaningi yizinto ozithwalisa wena ngenhliziyo yakho, yizinto ozithwalisa wena ngomqondo, ukuthi umqondo wakho ubuswa yini, your thoughts, how pure are your thoughts. Kubalulekile uma umntwana wakamoya ukuthi uhlale njalo ingqondo yakho, ngihlale ngithi ingqondo ngiyifanise nengadi. Ingqondo yomntwana wakamoya ingadi, so ingadi ukuze ikwazi ukukunikeza lama-vegetables owatshalile, ufanele wenze njani kuleyo ngadi? Kumele uhlale uyichelela, uhlale usiphula ukhula ukuze kungamili izinto ey'rongi kule ngadi, ngoba uma kumile ukhula kuzophazamisa ukukhula kwale vegetation osuke uyitshalile la. So it's very important ukuthi wenze njani njengomntwana kamoya, ingqondo yakho ihlale i-pure, imnene, uzifide izinto ezi-positive, izinto ezimnene ezimsulwa, because lokho kuyasiphakamisa isithunywa sakho, kuyakuvula your third eye. Your third eye ayivuleki uma ngabe umuntu ongcolayo, ohlala ucabanga okubi kwabanye abantu, ohlala ubophela abanye abantu amanqine enyathi, ohlale uqalekisa, uqanganisa iy'mpilo zabanye abantu, ayivuleki i-third eye yakho. That is why in most cases ama-self-initiates akhala ngokuthi i-process yinde, kuba khona igaba la umuntu estaka khona angabe sazi ukuthi ngiyaphambili noma ngemuva. Lokho kusuke kumthelela, ezinye zezinto ezumthelela kuleso simo sokuthi ibe stagnant ilokhunjana yakho, your spiritual awakening journey, kube khona le-stagnation nje sikhona. It's because isimo sobumnene nobumsulwa isikhathi esiningi kusuke kuphazamise lezo zinto, ngoba abantu abaningi abazofika la bathi mkhulu mina ngiphuphi, mkhulu mina kwenzeki nje, akumuveki kuya phambili, ngiyaphupha kodwa ngiphupha into ehlangahlangene. Isona isimo senhlambuluko nenhlanzeko esuke kudingeka ukuthi kulungiseke le mimoya, ngoba phela masidonsa njengoba sidonsa ngezithunywa, whether isithunywa sasemanzini, isithunywa sasentabeni,
ubumnene nobumsulwa baso buyasikhulisa isithunywa ebese kuvuleka lento esiyibiza phecelezi nge-third eye. Ukwazi ukubona okungale, ukwazi emaphupheni ukuthi bakwambulela izinto ezijulile zasethongeni lakokwenu nasedlozini. Izinto ezikhombisa ezisayini ezikhombisa ukuthi idlozi lakho lidinga uliphathe kanjani, ulikhulise kanjani, uligcine leziphi imfanelo. Ijulile indaba yenhlambuluko, ijulile indaba yokuhlambuluka komntwana wakamoya. Ngithe nje ke ngiyenze le video, le topic ikakhulukazi ke sigcine nje ekuthenini sisuke sithini masithi umuntu kufanele ahlale ehlambulukile na. Akugcini lapho futhi. 3, abantu associate nabo as umntwana wakamhlale ngisho ukuthi it's very important to be selective who you become friends with. Umntwana wakamoya uhlala buvanza, utholakala egroupini eyixukwini because abanye bethu banama energies abhedayo. Baphuma emakhaya, baphuma ema-background kanjani, ama-background emithi, ama-background ezilwane, ama-background omona. Kunabantu abathakatha ngolimi, abathakatha ngomlomo, into abayikhulumayo yenzeke, kodwa njalo ngaso isikhathi mayenzeke ngoba iyabheda. Abakwazi ukukhuluma izinto ezimnene ezimsulwa zenzeke, kodwa oku-evil kuyenzeka. Aze umuntu ayincoma athi mina angisukelwa ngoba mangeke ngakhuluma into ngaqalekisa ngaqanganisa nakanjani leyo lokhunjana leso siqalekiso sizokwehlela kulowo muntu engisuke ngisithumele kuyena. Akuyona impilo yomntwana wakamoya leyo, akuyona impilo yengane yasemanzini yabantwana bethonga. So refrain from ukuhlala uzithola usesixukwini nasemagroupini because awubazi bonke labantu ukuthi bakholelwa amandla abo bawathola kuziphi umapha ama-sources. I-environment umuntu ahlala kuyona awuyazi ngokuphelele. So kubalulekile ukuthi ube picky, choose and selective uma kuziwa kubani kulabo okubavumelayo-ke oba-alawayo into your very small circle because as umntwana wakamoya kufanele uhlale une-circle nje encane because nayo leyo nto yenze njani igcina umsulwa uhlambulukile. Angiseze uyiphatha-ke yokuhamba ulala. Abantu bakamoya bayenzi leyo nto, ayenziwa leyo nto, ayenziwa. Ngike ngithi mina usuke unenhlanhla mangabe uzothola lolu hlobo lwedlozi oluzomezane mangabe usa kwi-spiritual awakening, luvesane lukwenze mhlampe ungabi inkamnkam kakhulu kulezi zinto lezi zamathandana nani nani. Amadlozi ngampela a-strong abenza kanjalo abantwana babo. Awuningixolele abantwana bethonga, umkhulu insuku ayifani. Kunesiphithipithana nje sikhona la njengoba ningibona ngithe ngizama ukwenza isikhathi sokuqopha le video. Kwasho ukuthi kukhona abantu abakhona la ekhaya, ingakho kukhona lo ngiphazamiseka, ngiphoza, ngi-athende bona, ngibuye ngiqhubeke, ngibuye ngiphoze, ngi-athende bona. Ngicela ningixolele ngenze ithonga, kodwa-ke okubalulekile nje bengidlulisa namhlanje isona lesimo lesi senhlambuluko, senhlanzeko, sokuhlambuluka kumntwana wakamoya ukuthi kubaluleke kangakanani. So sengizibalileke igaba ezenza umntwana wakamoya ezinjani angcole. Ngasho futhi ukuthi lokungcola kwakhe, lokungahlambuluki kwakhe ukwenza ukuthi ezinye izinto ungakwazi, number 1, ungakwazi ukuvulekela i-third eye, ungakwazi ukubona beyond the physical. Ustakhe ijourney yakho, kube khona le stagnation nje sikhona kwi-journey yakho. Why? It's because it's either you associate nabantu abangangcoli, abangahlambulukile, or uhamba belapha abangahlambulukile wena-ke qobo ngoba abanye bethu le nto isenzile sibaningi. Uthi uyingane yasemanzini ebese uyaqala uthi uqala nje kwi-journey yakhe sebekuphuzisa amagazi, sebekuphuzisa ini lapho nje kusuke sekubheda. Ngobani siyabaleka lesi sithunywa sasemanzini mangabe uzothi usiqala nje sibe sigxingwa igazi, sigxingwa lokhu kuyachachwa kwenziwa ukuthi siyabaleka kakhulu. Yazi mina kuminyaka yami ngisebenza abantu nabantu asebeke bahamba bafika la, ngabe kunamanga, ngabe bayaphambuka mabethi khona engingifika befika nje bafaka iy'ngcabo. Ayenziwa loo nto kumntwana wethonga. It's a pity ukuthi angazi ukuthi le nto ungayichaza ngithini, kodwa ividabukisa mase kuzofika umntwana umkhulu Gwabini athi mkhulu ngiphuma kule ndawo noma ngiphuma kuloya Gobela, ngithi mina benenza kanjani. Umntwana akutshela into ehlasimulisa umzimba engahlobene nesiphiwo sakhe, engahlobene nje onesiphiwo sakhe. Kunaloko lezo insebenza abazenza emzimbeni wakhe zenza ithonga laduba laphindela entabeni noma laphindela emanzini. So ake siqapheleni abantu bethonga, sivula amehlo, siyi-embrace le ndlela, kodwa at the same time silandele i-content, ama-content asifundisayo
baningi abantu abafundisanayo, baningi abantu abambulelekile. Naye umkhulu Gwabini, I'm very honored to be one of those people nami abakwaziyo ukuthi uma bekhuluma ngilaleleke. Hhayi-ke ngokwey'nsebenzo-ke abaphuma la ekhaya bayaziyo ukuthi iyona nto ngampela esikwazi ukuyenza. Mhlampe angikho good kakhulu uma kuprezentwa ngoba angiyona i-content creator, umelaphi wangampela. So kodwa-ke uma ngabe sekulashwa, hhayi umkhulu uyakwazi ukuthinta izinto zithinteke. So uma ngabe nawe unesifiso sokugcina ufikile kwamkhulu, cela uyithathe-ke inamba le yaka-YouTube ye-WhatsApp, ukwazi ukuthi uxhumane nomkhulu. Akusho ukuthi kufanele uxhumane nami ngoba kufanele uze kumina. Baningi abantu esixoxa nabo abangakaze bangibone, abangakaze beze kamkhulu, futhi abangasoze beze basho ukuthi hhayi nomkhulu ngithanda ulwazi lwakho, akungidlulela nala sibonisane. So kubalulekile sikhulumisane ngalezo zethonga. Ngiyazi ngoba emakhaya esiphuma kuwona abanye bethu asinayo le support le esiyidingayo. So le channel umkhulu wayivulele kona lokho ukuthi kube ilona khaya lakho leli, ukwazi ukuthi ufone, ubuze, usende i-VN, umkhulu akucacisele, akukhanyisele lo usudinga khona ukukhanyisela. La umkhulu futhi emfishane khona uyasho ukuthi hhayi-ke lana ayingangami. Ebese-ke sikwazi ukuthi sikubuzele kwabadala kunathi. Bantwana bethonga, ngicela ukuthi ngibambe la le video noma le episode yethu. Ningixolele nje ngalokhu qhamuka ngishintshile iy'khathi ey'hlukahlukene lezi engenza ngazo le video. Kunobutata obukhona la ekhaya. Kunabantu abaningi abakhona la ekhaya abangilethele nje umkhuleko, abangikhumbulile bangilethele umkhuleko. So ngiyabonga ngenza kwethu, ngiyabonga kakhulu bantwana bethonga. Ngicela ukuthi konke enikuzamayo nenikufisayo, nginifisela inqubekela phambili nokunqoba kulo nyaka ka-2026. Sesimaphakathi nawo nje unyaka, sesibheke ngasemaphethelweni ayo. Ngicela ngifise ngathi ngakhona izinto nje ey'shintshayo nje, zishintshe nje izinto, sikwazi ukuthi uqede unyaka on a high note. So Tsamagwini, Ndarama uwe.